Nayihlangana naye futhi le question le. 10 minus 5. Sir. Mili, une 10 rand, ne? Ukhipha 5 rand kule 10 rand. Usala ngamalini? 5 rand. Maye bohlula yini? Understand. Unga-understand ini? Kuyinto e1. Lokushini bhuti. Mara wena ngikhuluma ngemali uyi-understand? Because ngiyayithanda imali. Supposed to be posted in the city, my biggest flex is the fact that I don't have kids. And someone had posed a question asking me, why is it that I don't have kids? These are my answers as to why I do not have kids. 1, because I don't want them. 2, because akibanyaki. 3, because antibafuni. Tech. I understand. Learn. Mili, 1 plus 1. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. 8. 5 plus 5. 10. 10 minus 5. Sir. Mili, 10 minus 5. 20. Mili, uThabo unama-apula ayi-10. Adla ayi-5. Kusele ayingayiki? Sir. Yo, Mili, i-answer i5. Ne? I5 i-answer. uThabo bekanama-apula ayi-10. Adla ayi-5. Kusele ayingayiki? 25. Awukho yi-1 lapho awukho yi-1 Ntombi yamachita. owethu Amina ngiyantshela bafana yabo le mali yamanje hayi noma ungayibeka le mali iyazidla yona iyazidla usiphelile awazi uyenzeni hayi imali yamanje hayi ngeke bese umuntu uzohlupheka azafi phela umuntu afika kusole ngokufeba uphike wena uthi hayi angifebi mina hayi kundlulele mase wena usolena ngokufeba bese athi hayi vele umuntu ofebayo uhlezi cabanga ukuthi umuntu uyafeba ho kanjani manje ngoba wena usolile ngolesini ukuthi ngiyafeba mina ngaphika sekusola mina sokuthi manje yonke umuntu ofebayo uhlezi esola vele into enjani manje leyo kudala afeba lo muntu ngiyakutshela mina kudala afeba lo muntu Ukhozi FM on air sizoba noma Technority on 3 2 1 Sanibonani babukeli nilalele babukeli bani manje iradio nje le iradio sokhohle phumasi ayena Sanibonani badleni nikhuluma no Technority kanti uphuma phi wena iradio nje le iradio nje bengikonzini last week singihlangana phi okay serious manje Sanibonani balaleli nibukele ukhozi FM uGagasi FM liyahamba usebenza bantwana ngizokhozini manje uGagasi ngina phi oh nice wena Sanibonani babukeli sanibonani balaleli nilalele ukhozi FM everywhere you can go hayibo awazi ngisho slogan sala usebenza khona akusislogan akusisakhona hayibo ngangixoxa ngicela wenze into right bani Technority Sanibonani babukeli nibukela ukhozi FM sanibonani balaleli nilalela ukhozi FM finger looking good hayibo chicken lick nje lo KFC lo KFC food lo yazi wena Sanibonani babukeli sanibonani balaleli nilalele ukhozi FM luyahamba lumile hayibo phambili hayibo luhamba phambili ukhozi FM luhamba phambili abantu balaleli lana awu sazonke umuntu ayekho umuntu ongasazi eso slogan le singasazi Sanibonani balaleli nilalele ukhozi FM low prices you can trust always uvele wenza kwesa wethatha uthatha zonke umuntu nje angizinke uthatha zonke umuntu nje selbe sacela bandla uninike umuntu omusha akekho serious lo Technorisweni uthatha zonke umuntu lokho luhamba phambili awukubhe yazi ngoba ngifuthe selbe ngiyacela bandla uninike umuntu omusha bandla kule show no akekho umuntu omusha uzoba khona ayibo kanjani umuntu uzoba khona Technorism sabo hayibo Algatsu boy. What the fuck calling me? Hello? Hayibo wanditya sogqiba wanyamalala yintoni? You didn't meet the requirements. Oh, the requirements ne? Wanhlafutsa usakunya ke bhuta ngenziwa kanjalo. Uma khuluna mpulu lezi5 usakunya uzayibeka aphikiwe ngamantshontsho. Usakunye nyi. Will you marry me? Hello?